Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela. Ngizithintwe ubufakazi buka-brother lo owayethathiwe, then wabona iy'ndlela ezahlukahlukene, kodwa ngila esefika khona la okuthiwe khona akuyibuyayo khona, esefica abantu abafaka iy'nwele lezi ey'xhunywe ekhanda ney'nzipho. Ngithi angifakaze baba ukuthi kuyiqiniso lokhu akushoyo. Kumina sengikubone kaningi, angazi noma ngake ngaxoxa yini kubaba, ngoba okokuqala nje kwakukade kungakafiki ngisho izifo, kwakukudala nje kungakafiki ngisho o-COVID. Then mina ngabona ngangikade nje ngihambe ngayoluka vele, ila engagcina khona, ngoba abazalwane bayaye bebe nalokho yabo ukuthi hawu umama umfundisi wabo kufanele bemuhle, ngisho kuyiwe ey'nkonzweni ey'nkulu kube ezifo bazoba namahloni ngisho ukukukhomba. Yize ngangizwa ukuthi le nto le angiyithandisisi kahle, nakwelikamoya ngiyazizwela ngehla uma ngabe kuthiwa ngixhume lezi iy'nwele ekhanda. Uthola ukuthi abantu bayakuncoma emaceleni, kodwa wena uyezwa ukuthi eyi u-down kwelikamoya. Kushuthi la engagcina khona ukuluka ngalezi iy'nwele, ngangiy'hlalele kusofa nje kusemini, ngihlele ngedwa endlini. Ngicabanga ukuthi iy'ngane mhlampe zayisesikoleni, angisazi. Uma ngihleli emini kuvele kuthi gqi intombazane ethile like umuntu ogxumayo, ngivele ngibone sethi gqi phambi kwami. Uma ngimbuka lo muntu wesifazane, le ntombazane, ngiyibheke ekhanda, hayi bo, yaze yaluka njengami. Ngangikade ngiluke ngempela ngalolo suku, ngangikhokhile ngempela, and nosisi oluka nayo bayamncoma. Abantu babelokhu bengibuza nje ukuthi kodwa ulukephi, opelepele abahle kangaka, hawu opelepele abahle kangaka, nginconywa. Mayethi gqi phambi kwami kusofa, ngiyabona kimina ngangivele ngavuka nje ekuseni, ngabamba nje ngabopha kanye ekhanda, ngakwenza kwayigoda kodwa opelepele ngababopha phezulu. Kushuthi ngenxa yokuthi kwakunyibile-ke ngingabophisisile, ngivele ngisekhaya. Kwase kuthi la esenta maqondana nekhala, la esenta la yey'nwele, kwaphuma olulodwa-ke owodwa umluko walengela ekhaleni yabo, wehla la esenta nekhala. Ngihleli kusofa yabona, ngivele nje mina ngibe nalokhu kokuthi akunankinga, ngivele ngiyihlalela ngiyindawo ngiyeke nje, kube ngathi ngiya-enjoya kwakuthi wehle kanjena lo mluko kuyimonyukele khona. Uma ngimbheka lo ntombazane othe gqi wama phambi kwami, naye kwehle kanjalo kuyena, kuyafana opelepele ngibalukile, bafana exactly indlela abophe ngayo, naye kwanyiba waphuma lolu lomluko owodwa wehlela lana esenta yobuso. Ngathi ngiyabuka, hayibo, lona oluke njengami, yonke into yenzeka njengami. Kwaqala ngisabuka, ngabona la eqalwa khona ukuplantwa khona, la kuqala kuswaywe khona isaxhunywa ney'nwele, njengoba kwakuwopelepele. Lokhu ukuthi iy'nwele ey'swayayo before zilukwe, kwaphenduka kwaba yikhanda lenyoka kuyo le ntombazane emi phambi kwami. Kwathi ukuhamba kwesibopho lesi someluko kwaba umzimba wenyoka, njengokucija kwaso lesi sibopho ekugcineni kwayoba umsila. Yavele yathi yanyakaza ebusweni bayo le ntombi. Into engayigxuma lapho kusofa, ngibona ukuthi le nto le eyenzeka kulo muntu, ngoba yonke into iyafana, vele uzongikhombisa into esekhanda lami. Ngathi le nto eyenzeka kulo muntu kusho ukuthi iyenzeka nakimi. Ngagxuma kusofa, ngagijima, ngayothatha isikere, ngagijima ngaya emqashweni komunye umzalwane, yena owayeseduze. Ngathi ngicela ungisuse. Wathi hawu mama, Kade uyoluka nje sekwenze njani? Ngathi ngicela ungikhipha, ngangifisa ngisho ukugquntshula ngezandla. Ngithi sheshisa, ethi awu phela funeka ngilungise kuze kungaze ngenze kahle kungaze kusuke ney'nwele. Ngathi angisakhathalele lokho, iy'nwele zobuye y'mile, ngicela ususe nje, susa lento esekhanda lami. Kwenze njani mama? Ngathi hhayi ngikuxoxela usuqedile, susa. So nje nginobufakazi. Kwahamba isikhathi ngilokhu ngithulile nalento, nginalokho ukuthi eyi enye into kuyenzeka iqondane nawe. Ngayitshela ukuthi mhlawumbe imina engingavumelekile, ngoba abazalwane ngiyababona bayavutha enkosini, kodwa mina akuvutheki. Angazi ngibeka ngakho uma ngithi akuvutheki, kodwa ngisho ukuthi kwelikamoya angikwazi ukunyukela kwi-level ephezulu, ngivele ngibe naleso sibhocobhoco nje. But ngiyababona abanye ba-right, so ngaba nokuthi hhayi mhlampe mina engingavumelekile ukuthi ngiluke, ngayeka. Lokhu ngagcina lapho nje, futhi angicabangi ukuphinde nje, angisoze, angisho kanjalo, angisoze. Kuthi ngokuhamba-ke kwesikhathi sekuyi-lockdown, ngibone engathi sekuzovulwa ey'nkonzweni, futhi kwavulwa ngazo lezo y'nsuku. Ngibona embonweni ngathi kuzovulwa, ngibona abazalwane bayahamba ngathi bayongena endlini yokukhonzela, ngathi nje bade kuvaliwe sekuyavuleleka. Uma beyongena endlini yokukhonzela abazalwane, bese ngiyabona kukhonzwe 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 kuqedwe. Uma kuqedwa ukukhonzwa bese ngibona kube sengazathi isesaluni, kube ney'buko ngathi bayalukana manje abazalwane. Kube nesibuko esiphambi kwalo olukayo, omunye umile uyamluka ekhanda, benze yonke imiluko leyo straight back bani bani ngazo lezi iy'nwele. Khona balokhu bey'ngenisa nje lezi iy'nwele, bay'phethe ngamaphekha akhona, y'fakwe emakhathonini, bangena nazo emnyango kule ndlu le kade kukhonzelwa kuyona, indlu yokukhonzela. Uma bengena nakho balokhu bekudiliva, laba bayathatha baluka abazalwane, baluka abazalwane. Ngithi ngisabuka, ngibuka la esibukweni salo ohleli phansi, ngiyibuke le nto, ayibo, ngize ngigcine sengimbuka yena ngqo. Hayibo, inyoka uma bekulalisile bakwenza kwa-straight back, iy'nyoka y'the bhaca phansi ekhanda lakho. Uma beze bakwenze ngathi bayakuswaya, bayakuzungeza la ngemuva esinquthu, nakhona futhi inyoka izokwenza kanjalo. Kuya ngokuthi umluko bawumise kanjani. Kusho ukuthi ngesikhathi wenza lowo mluko usuke uyilalisa